The eyes. Hey, lo ngathi tangicela lokho. I'm just obvious. Now we bonile. Mungubonile na eyes ngiyaqela. My one and only eyes. Wayihlisa ungulube. Akangiziki kwengulube ngiso kenyoni. Oh, ngithatha vele ancisha ve. Ngisha mina wena, ngisha scope. Ngisho njani sevele kuphelile. Oh, ngishile. I say you are joking. Ngajokwa kuwe nje masobuka mina. Say you are joking. I say you are joking. Say you are joking. There is nothing I can do. You asked for it. Yeah. It's a national paper. You asked for it. So I don't know. What's wrong with the nation? Ngikuncishile. Ngayathi ungaginyisa nje sipolo. Yayo thingabhulwa le. Ngangikapati mathi. Janile, imama lethu. Fanami. Ngeke uzilunge ngesibidi. Jida ngeke fe. Futhi wena mjida hayi ukuthi akungibambile ngomatuba. Akwangibambi ngidimele. Awona ngimfuna kulamalanga. Udla kakhulu ngobophalo lapha. Oh, usangiyenge. Usangiyenge. Sethi ngitsumba wami. Ngisakhona. Eyes, come to me. Come to me. Kanti lo bhuti wakho unjani?